Siyabingelela sizwe sonke sakithi. Kuphi nakuphi umuntu la ekhona khona, iSouth Africa, emazweni angaphandle, noma ngabe kuphi umuntu la ekhona, ama-subscribers kaDr Spikili, abantu abasizwa uDr Spikili nabantu abangasizwa uDr Spikili, abasizwa ngabanye odokotela, nabantu abamaziyo nabantu abangamazi uDr Spikili. Siyababingelela. Usekhaya ukuphila ukhona khona, siyanibingelela nonke sanibonani. uDr Spikili ke lo onibingelelayo. Inibingelela futhi vele ngikhona la kamhlaba uyalingana. Lapho uDr Spikili ezalwa khona nalapha asebenzela khona. Uyanibingelela nonke uDr Spikili. Cha ke njengoba ngihlezi ngisho ke kubantu ukuthi isikhathi esiningi makwenziwa ivideo kaDr Spikili asenzi nje izinto ezithandwa yithina la kwaDr Spikili, kepha sikhuluma ngezinto abantu esuke sebesifonelile basibuza zona. Bathi bafisa ukucaciseleka lapho, badinga ulwazi ngoba uDr Spikili udokotela lona osothe ukuhamba ibanga elide kulo msebenzi wokwelapha. Ingakho ke abantu abaningi nje bajwayele ukuthi bengithinte bebuze la esuke badideka khona ezintweni. Bese sisuka lapho ke sibachazela le nto esuke umuntu ebuza ngayo. Ukancane nje ukuthi sikhulume ngezinto ezisuka kithi. Injalo nje indaba, futhi sikhuluma ngezinto kuyothi umuntu mayefika la ekhaya nameza uDr Spikili afika athola ukuthi leyo nto ikhona. Asikhulume ngento esuke sixoxelwa ngayo noma singayazi noma esizwa ngendaba. Sikhuluma ngento esuke sinayo khona la kwaDr Spikili. Into ekhona ukuthi mawungathi uyafika nje ufike ubuze ukuthi iphike lento okhuluma ngayo uDr Spikili ngizonathi lento sikhuluma ngayo. Injalo nje indaba. Ke angihambi ngedwa ke namhlanje ngihamba nenyanga la. Uqweqo lenyanga lolu kodwa ke sizokugaya nalo la ekhaya kaDr Spikili. La ekhaya ke njengoba ngihlezi ngisho kubantu ngithi baningi odokotela abafika la kuDr Spikili. Sizohlala phansi nabo sigaye ukuze kuphila abantu. Into ebalulekile ukuthi kuphila abantu. Njengoba babona abantu ke singaveli njalo kuma video. Isikhathi esiningi sesichitha ngokugaya. Ngoba sifisa ukuthi lezi zinto lezi okukhulunywa ngazo la abantu basithole ze-right zikhona. Ngakho ke singabonakala njalo kuma video. Isikhathi esiningi suke silapha abantu futhi sigaya. Ngihamba ke nenyanga lapha okuthiwa uMathenyoka edabuka endaweni yaseMpangeni. Kodwa ke ngizozwa ngayo okuningi ezithulayo nezichaza. Dokotela bingelela isizwe. Ngibonge mkhulu, ngibonge ithuba. Ngibingeleleke kubabukeli kuphi nakuphi lapha abakhona abasibuka ngalesikhathi samanje phansi kwekhasi likamkhulu uDokotela uSpikili. uMathenyoka ke lo bingelelayo. Ngidabuka le kwala seMpangeni njengoba esechazile umkhulu, kodwa ke iMpangeni phela inkulu. Ngikwesakabiyela ke obuka isigodi ke engikusona kuSoviceni. Nami ke ngisakhona lapha kuDokotela. Siyahlanganisa nje ke kakhulu, siyahlanganisa impela. Dokotela, namhlanje ngizofisa ukuthi sikhulume ngale nduku etholakala la ekhaya. Kunenduku enamandla kakhulu omkhulu yala ekhaya okuthiwa iBodyguard. Ngizocela nje ukusibeke abalaleli ngale nduku yala ekhaya ukuthi induku kanjani, isebenza kuphi, isiza kuphi. Okay dokotela. Cha. iBodyguard ke abantu bangagcine bayale nale bahamba bathi bacinga iBodyguard ngoba ngeke baze balithole iBodyguard. Lezi induku etholakala la ekhaya zitholakala kuDr Spikili noma kumuntu okwabonakala evela kuDr Spikili kanje. Ngibanibona uMathenyoka nje vela la kuDr Spikili kusho ukuthi makuthiwa sofike kuMathenyoka noma umuntu okwabonakala enoDr Spikili ungayithola khona lento noma kumathwasa kaDr Spikili. Lapho ungafika
ufike uyithole khona ke lento uma uhamba nje uthi ufuna i-bodyguard ngeke ukuthola i-bodyguard ke la ekhaya ke ziyaqanjwa nje induku isuke iqanjwa ngokwezibongo zazo lento ukuthi i-bodyguard izibongo zale nduku i-bodyguard ke induku leyo yokuqina ngoba nje makuthiwa kunento oyenzayo phela kufuna ukuthi uphinde ubiye noma ngabe kuthiwa utshalo ukubiyela noma ngabe kuthiwa yini yakho kufuna ukuthi uphinde ube nayo indlela yokubiyela leyo nto yakho ukuze ilast noma ngabe kuthiwa unebhizinisi olenzayo noma ngabe kuthiwa unani noma ngabe kuthiwa ufuyile imfuyo yakho kuyafuna phela ukuthi ubiye noma ngabe kuthiwa unomuzi omuhle kuyadinga ukuthi ubiye le nduku okuthiwa i-bodyguard ke induku yokuvikela induku yokubiyela induku yokuqinisa ivikela wena yebo makuthiwa i-bodyguard kusho ukuthi leyo nto isuke ivikela impilo yakho ngoba kuningi ubutha obukhona la emhlabeni ngeke uthi wena ufuna ukuphakanyiswa ufuna ukuthi uphakanyisele ingcebo kodwa usuke lapho ungasakhona ungabe nayo indlela yokuvikela impilo yakho i-bodyguard induku leyo yokuqina induku yokuzivikela induku ekubhekayo ingakho kuthiwa i-bodyguard yebo sesithatha ke lawa esuke kulosile njengalawa abonakala aphethe inhlokondlela zayibhaba ilawe esiwaziyo thina phela siwajwayele leli lelo ongaliboni ngamehlo yebo yebo okunye emkhulu engafisa ukucacise lapha kubabukeli ukuthi le ndoku ilungela abantu abakanjani mhlawumbe iyakhetha ngokobulili ukuthi ngowesilisa noma ngowesifazane noma ngomncane noma ngomdala noma mhlawumbe ilungela nanoma ubani odinga ukuvikeleka i-bodyguard noma ngabe kuthiwa ngubani uyabona nje mawukuthi umuntu kakhulu wezitha isukele kulungela i-bodyguard noma mhlawumbe uzalwa kakhulu emndenini la kunabathakathi khona kakhulu iyafuneka i-bodyguard kuwena noma usukhathele nje ukuphunga izitha mawufuna ukuthi nje uhlukane nendaba yokuphunga izitha ngaso sonke isikhathi iyafuneka i-bodyguard noma ubona nje ukuthi abantu ohlala nabo awubethembi hlala nabantu obaziyo ukuthi ayi bathakatha noma bayandisa yebo noma ke mhlawumbe usebenza umsebenzi obucayi njengomsebenzi lo uthola ukuthi kusetshenzwa ngezikhali noma mhlawumbe ugada imali noma ngabe mhlawumbe kuthiwa uyi-security noma ngabe ubani nje kubalulekile phela ukuthi impilo yakho nawe uziqinise ilokho nje ukwazi ukuvikeleka yebo hayi sibonge mkhulu ukucacisa nje kahle ngicabanga ukuthi kuyacaca nakubabukeli bayizwa indaba yaleli bodyguard okunye emkhulu engizofisa ukukwazi mhlawumbe noma ukudlulisele kubabukeli engizofisa nje ukwazi kakhulukazi ukuthi la ekhaya ikhona kuphi umkhulu okuthiwa nje hayi masungenela ekhaya kwaDokotela umkhulu lokho impela hayi ayigeje impela kuphi umkhulu lokho abhizi ngakho kakhulu kuyikhona khona akwenzayo kahle kahle bayibathi ngoba nathi sancela amakhehleni olwazi esinalo uyokuthiwa umuntu akasho ukuthi wazi konke yebo ngoba ziningi izinto ezikhona la emhlabeni umuntu ufunda zazafe kunjalo Dokotela kodwa zona izinto eziningi nje ezithinta impilo yomuntu kuninganyana khona esikwenzayo ekhaya sokuthinta impilo yomuntu siyahlola siyalapha umuntu ogulayo siyaphakamisa inhlanhla yomuntu umuntu osuke edinga uvulela inhlanhla unenkinga yasemzini wakhe ekhaya ubethela yini izinto eziningi nje lezi ezithinta umuntu ngeke ngigagule ngendlela eziningi ngakhona mangayigagula laba ngisuka bathi abantu hayi nginehamba yebo kunjalo bakazichaza la kakunye kungathiwa ihaba kodwa khona iningi lako siyakhona ukwenza lokho esingakwazi siyamtshela umuntu ukuthi hayi lokho asikwazi mhlawumbe kungenzeka ukuzibanibani kukanjalo nje ekhaya yebo hayi sibonga Dokotela njengoba nje ngichaza nje ngihlezi ngisho abantu ukuthi mina ngithwalisa ngiyaphakamisa yebo ngiyahlukanisa lapho kodwa makuwukuthi umuntu ufuna ukutshata yebo cha ngamyalela ukuthi usibanibani uyayenza le kunjalo nje yebo hayi siyabonga mkhulu siyabonga kakhulu ngokucacisa sesigoqa nje mkhulu socela ukuthi ubapha ama direction mawukhona badinga ukuza kuwena mkhulu hayi
la kaMhlaba uyalingana kuyaziwa mawuthi nje uyakwamhlaba uyalingana eBhambanana isitophi kodwa ozokwehla kuso wena isemathayini la wehla khona mawehla emathayini ke mawungenayo into yokuhamba kuyosuka into yokuhamba yakhona la kaDr Sibili kulande lapha emathayini noma uzongena ngeyakho ungene uza nje emathayini uza kwaDr Sibili kuhambeka kanjalo nje uya kwaMhlaba uyalingana indawo iseBhambanana kodwa ungakafiki lapha eBhambanana kusuwehla emathayini mawehla emathayini ke futhi kuyaziwa nje uduke mangabe uza kwaDr Sibili ngoba abantu abaningi bayazi khona kunjalo. Hawu sibonge dokotela sibonge sicela ubaphe inamba otholakala zaNamkhulu ukuze bekwazi ukuthi bekuthinde mawukhona bakudingayo. Inamba kaDr Sibili 071 106 9603 071 106 9603 lezo inamba uDr Sibili atholakala kusona. Hayi siyabonga sibonge kubabukeli ngokuhlukahlukana ngoyigaba lapha enikhona bengeningi ke kakhulu ke izinto besiphethe namhlanje lokho nje besifisa ukuthi umkhulu akucacise kodwa siyocela ukuthi niphinde nisibambe futhi evidweni elandelayo. Amen.